Sekungokwesibili uKhumalo alinga ukuba ingcenye yecala eliragakweli. Ekuthomeni komnyaka lo, igcwetha lakho Magdalene Monsemi wakhutshwa ekhotho ngemva kokuthonyeka kwamanye amagcwetha ngokuba khona kwakhe ngaphakathi kwekhotho. Okhunye okubalwa njengesizathu sokwalelwa nemhlolo yecala kuthi kuzokuphazamisa icala. One witness who is still to testify should not have insight of what other people are going to say when they appear before court. UKhumalo uhlangana nabanye abofakazi bombuso abasehelweni, naye ungufakazi wamehlo ngoba khaba khona nakwenzeka lobu bulelesi kwabo. Akuhlabile amagcwetha amaningi ukufuna ukuba khona kwakhe ekhotho. U-Advocate Zandile Mshololo ojamele umsolo wesihlanu kuleli cala uthi uKhumalo akanamvumo yokuzokujanyelwa ligcwetha kuleli cala ngoba ungufakazi, akusuye umsolwa. There is no prejudice that will be suffered by Kelly, Miss Kelly Khumalo, if her watching brief is not allowed in this court. Instead, the prejudice will be suffered by the accused before this court. Ijaji uTshifiwa Maumela naye usadzimelele emagameni akhe waphambili nokuthi igcwetha likaKhumalo lingangeni ekhotho. Ngemva kwalokho kuragelwe phambili kwachuka ngembuzo umngani kaMeyiwa uTumelo Madlala naye okhaba khona nakudunyuzwa kubulawa uMeyiwa.